1, we are reading verse number 37. Luke chapter 1, we are reading verse number 37. Lele lami ESV iti, for nothing will be impossible with God. For nothing will be impossible with God. Ophethe isizulu ngisifundela. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Amen. Ngidownload iBhayibheli leSiswati last week because bengisempumalanga. Ngiyalifunda mangilifunda lithi leli verse uNkulunkulu kahlulwa lutho. ISiswati lithi uNkulunkulu akahlulwa lutho. Leli sulu lithi ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Leli lami lithi for nothing will be impossible with God. Amen. Ake sithi akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Amen. Bangcwele sifundiswa kaNkulunkulu elijwayeleke kakhulu mhlawumbe kule mizuzu engizoyimalanja sokukhuluma ngalo. One of the things that we need to know, uNkulunkulu akakhulumeli ukuthi ikhulunyiwe mase siyaphuma enkonzweni. uNkulunkulu mayekhuluma ukukhuluma ngoba efuna uku-address ingqondo yethu, efuna uku-address inhliziyo yethu, efuna uku-address izimo zethu. Amen. Kwesinye isikhathi eminye imangaliso yabazalwane ibanjwe ukuthi mayekhuluma uNkulunkulu bayitshela kuyakhulunywa nje ngoba ayikwazi inkonzo ukuphuma izwi lingafundwanga. Amen. Kanti ayihlangene nendaba yenkonzo. uNkulunkulu ukhuluma ngoba ekhuluma kumuntu kwisimo sakhe. Usuku uNkulunkulu mayekhuluma ehlangabeza into ehlula ingqondo yami, ehlangabeza into engibhekane nayo, ehlangabeza into engikuyo sikhona abazalwane. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ekhulume kanti akahlangabezi into okuyona, kodwa ukhuluma ngoba ukupha umphako wento ozohlangana nayo. Usually inqwaba ikilahlelelwe ukubamba umlayezo, uNkulunkulu ebapha kuqala umlayezo bengakahlangani nesimo. Beyitshena ukuthi hayi bengayona yami message namhlanje. uNkulunkulu baza every time ekhuluma akwenzeke ekhuluma into irrelevant. uNkulunkulu mayikhuluma njalo usuke ekhuluma into azi ukuthi isidingo. Amen. Kungaba isidingo samanje noma kube isidingo sento elandelayo. Yabo nje leli verse nje bathi akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. But kulula ukuphuma amakhole emva kwenkonzo ekhuluma ukuhluleka ngomlomo wawo. Even after nje ngizoyenza ngaka. Sikwimvelo yokusonta nokujwayela izinto ezingajwayelwa. One of the things engajwayelwa ukukhuluma kaNkulunkulu. Because uNkulunkulu mayekhuluma fanele wazi ukuthi akanazi izandla enza ngazo wenza ngokukhuluma uNkulunkulu. Mhlawumbe ngiphinde bazalwane. Uma ufuna ukwenza uyakhuluma. Uma usuke ungakholelwa ungamukeli ukukhuluma kwakhe usuke ungamukeli ukwenza kwakhe. Because njalo mayenza usebenzisa ukukhuluma uma enza sikhona abazalwane. Sifunda a very powerful book. Le ncwadi sibhalelwa indoda ewudokotela uLuke. Amen. Uma ibhala le ncwadi uLuke bengayena umfundi kaJesu. uLuke kwaba nje umzalwane owakholwa akaze ngene kwaba u12 wakholwa uLuke. Uma uLuke ephenduka umuzwa mayiqale ebhalela encwadi uthi abaningi sebebhalile yonke into yenzekile kodwa nami ngithenga ke ngicubulungele ngicine ngenze research yami ukuthola ukuthi lento abayibhalile yenzeka kanjani. Amen. uLuke, one of the things edala uthenze lokho is because he was a scholar, bewumfundi, umuntu bewudokotela, umuntu oyile esikoleni wafunda analonke ulwazi. Manje wayibona incwadi ebeyibhaliwe khona incwadi endala in the Old Testament, like incwadi endala eqalile incwadi kaMark,
zikhona incwadi zikaMark zalandela zonke ezinye zoMatthew, but uLuke noma elitholile ulwazi into nayifundayo wathi ake ngizenzele sami study. Amen. So mawufunda incwadi kaLuke kufanele wazi awufunda umuntu obhalile nje, but ufunda incwadi yomuntu othena ake ngiresearch ngithola iqiniso la yonke into futhi ngithola ukulandelana kwezinto ukuthi zenzeke kanjani. Sikhona abazalwane wayibhala uLuke. Uma uLuke eqala bazalwane ukhuluma yona into abanye abayiqalile kakhulu Matthew iqalile uma kufika uJesu ezalwa. NoLuke uyayifaka indaba yokuzalwa kaJesu but uyishadisa nokuzalwa kaJohane. Amen. Uyihlanganisa nokuzalwa kukaJohane. Uma eqala lencwadi uLuke uyayibhala ningize powerful ayibhalile. One of the things this is very powerful ukwazi ukusipointela out abantu ababekhona uJesu mhla ezalwa eThempelini. Ukwazi ukusipointela abantu abawu2 abadala ababekhona aba very important. Uqale verse futhi enye into I think it's chapter 2 ethi okukhona ikhehla indoda esikhulile igama lalu Simeon. Thiwa leli khehla leli lathola umbono ukuthi angeke uzufe uJesu engakazali ungakamboni umsindisi. Amen. Leli khehla kungathi lali njengompriest eThempelini njalo ingalizaliwe kwakuba khona iminyaka izinsuku okwaziwayo seyamanye ingane efana ithathu yopresent kumpriest eyibusisi. Amen. Uma bazali bakaJesu beletha uJesu kulo baba uSimeon thiwa wathi mayimbamba ngezandla engatsheni umuntu ukuthi umsindisi lo thiwa wavele wezwa ukuthi bengihlezi ngiyibambe ingane kodwa lo ngibambe this time akafani nezinye ingane engijwayele ukuyibamba. Sikhona abazalwane because awukwazi ungawuzi umehluko uma umbambisisile uJesu. Uyakwazi ukuthi namatheko kade ngibabamba abantu ngikwazi ukukhothama kwabathile kodwa sengathi lowuhlukile. So wathi mayibamba ngezandla wathi hey msindisi phela lo ngimbambile. iBhayibheli lithi wazwakala eshamazwi athi Nkosi mukisa umoya wenceke yakho noma sengafa kodwa mehlami nje ngoba seyibonile insindiso noma sengafa. Sikhona abazalwane lo khehla leli uSimeon liveza ukuthi babusisiwe abafase bembonile umsindisi. Because uzwakala ethi angisakusaba ukufa noma ngingafika manje ukufa ngoba nje sengize ngambona umsindisi noma umphefumulo wami usungahamba. Sikhona kodwa abazalwane but again ibuyisivezele omunye ugogo owayekhona ngalesi sikhathi uJesu ezalwa. uLuke wabhala wazothola ukuthi khona omunye ugogo kuthiwa uAna owayekhona ngalesi sikhathi. Thiwa lo gogo wayeUAna wayomfelokazi. Amen. Thiwa ugogo wayumfelokazi owashonela indoda encane bakhe washada very early kanti indoda iyoshona. Uma indoda yanomama ishona thiwa wakhetha enhlizweni yakhe ukuthi mina sengohlala eThempelini likaJehova. Thiwa washika lakhe uhamba ohlala eJerusalem. Mase lithi iBhayibheli uma ehlezi eJerusalem wayeumuntu okhonzayo. Lithi wayikhonza ngezinto ezimbili. Number 1 wayikhonza ngomthandazo. Elokhu ethandaza umuntu uyafunda into kaAna uyabona umthandazo inkonzo. Uma ukwenza into okukhulekela ibandla ukukhulekela abantu wenza inkonzo it's a ministry. Sikhona kodwa abazalwane it's a ministry. Ingakho kunezinye zezinto esizenza sonke kodwa ezicacayo mase zenzwa abantu ababizelwe yona. Like faith ngiyakhuluma ngomnumzalwane one faith engithusayo because uyabona abanye isidinga emavesi usesebe nokholo kodwa kunamuntu uvuma ukuthi lo muntu nje ivesi angalitholile une faith engathi isipho uvele umkholo uNkulunkulu kumnyama. Sikhona kodwa abazalwane naye lo mama kuthiwa vele wathi umthandazo sithandaza sonke kodwa kimi umthandazo uyoba yinkonzo. Iministry yami yokuthi njalo mangivuka ekseni ngibiza ibandla ngiyakhulekela umsebenzi kaNkulunkulu. I pray for the church. Amen. Number 2 thiwa wenza inkonzo yokuzila ukudla wayenza inkonzo. Thola umama wenza le nkonzo masithi iBhayibheli waze wafa
waze wakhula njalo wamdala efike emncane ethempelini elokhu enza umthandazo enza nokuzila ukudla. Sikhona kodwa bazalwane na uma uthi uyafunda ngoAna kukuvezela ukuthi shuthi umthandazo nekuzila ukudla kuyamgcina umuntu ezegugela evangelini. Enye into engasibe namakhola on and off ngoba umthandazo angiphathi ukuzila ukudla kuyizinto esingayifuni ezamakhola. Sikhona bazalwane but uAna uma uthi uyamcheka iBhayibheli libuveza ukuthi ayikho into engamgcina umakoti omncane ukuthi ekwazi ukuhlala ehlale ezeguge nezingane zakhe zizakaze sizwe phuma kulomama ngaphandle kwalenkonzo ayenza. Sikhona kodwa bazalwane na liveza ukuthi umkhuleko uyakwazi ukugcina umuntu noma efelwe. Umkhuleko uyakwazi ubamba umuntu umgcine noma izathu zobona zikhona kodwa umthandazo umgcine. Sikhona kodwa bazalwane na wasifezela nalolo muntu Ana. But ngifunda ivesi elithi ngokuba kukho lutho ngeke lenzeke kuNkulunkulu. Sikhona kodwa bazalwane lamazwi I always say uma ngizofunda lencwadi ukuthi mhlambe awesithathu eBhayibhelini ekhuluma ngendlela efanayo. Amazwi nje sake sawezwa kufika ingelosi kaAbraham ethi uphi umngakho. Thiwa mayibuza uphi umngakho wathi unakhuzana Abraham hayi usekhishini. Thiwa wayesethi umtshele ukuthi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uyobe sephethe indodana. Thiwa umezwa uSara esekhishini thiwa wahleka. Awu amen. Malithi wahleka liveza ukuthi wayibona iimpossible. Lento uthi sengimdala kangaka mina ngisengaphatha umntwana. Ngiyathandaza khona manje sengimdala kangaka mina ngisengaphatha umntwana. Sikhona kodwa bazalwane lithi iBhayibheli wahleka zabuza ingelosi ukuthi uhlekani uSara thiwa wathi hayi angihlekani. But ingelosi sekathi za-analyze ukuthi into ehlekisa uSara eyokuthi yazi yakhulula into engekho yokuthi mina ngimdala kangaka ngisengathola umntwana ngimlindile isibeletho ngisenaso njengamanje isibeletho sesikhathele. Sikhona kodwa bazalwane but twingelosi zazwakala zimbuza umbuzo ukuthi kukhona inokunzima kuNkulunkulu. Is anything too hard for the Lord? Twingelosi yambuza lokho yathi kukhona yini okumehlulayo uJehova. Sikhona kodwa bazalwane now namagama lamazwi acishe efana nalawa othi athi akukho lutho okungenzeka kuNkulunkulu sawathola okokuqala kwifamily kaAbraham lokuthi uNkulunkulu owenza nabantu asebegugelwe isibeletho kodwa ubenza nabo bephinde begone futhi begone umntwana. Sikhona bazalwane sikhona kodwa bazalwane. Oh my God now uma uthi uyambuka leyo family thiwa iBhayibheli lo mama wayengakholwa ukuthi umntwana engamthola waze wacela isigcinakazi sakhe sokuthi ngicela ungene babona ekhaya ukuze sithole noma ingane ezogijima egcekeni. Sikhona bazalwane ngamagama kuveza ukuthi ngesikhathi ifaith ingekho maningi amathuba ukuthi umuntu enze imizamo yokuthi kusiza uNkulunkulu. Ngizothandaza manje futhi njengamanje uma ifaith ukhona lokulahleka kuyingozi kabi ngoba ubonakala uthi ayangiphiki ingane izoba khona la ekhaya kodwa hayi ake ngimsize uNkulunkulu othe kuba khona ingane hagayi ozongena embhedeni wami. Umuntu ongenakholo isida manje uzofuna ukusiza uNkulunkulu noma usazozama ukusiza uNkulunkulu because uma ifaith ingekho umzalwane ngenza noma yini. Just imagine umnikela ngendoda yakho. That is impossible ukuthi unganikela ngendoda yakho komunye umuntu wesifazane. But this very danger yokungabi na faith. Yokuthi uma ungena faith ungabulala ngisho ingane zakho uthwale ngazo. Lezi zinto ezenziwa abantu ezithusayo ayiveli nje ekutheni zivela emvelweni yakho umuntu kodwa zivela ekutheni uyazi fanele ngibe nani kodwa akabone lento ozoyithola kanjani. Uyazi yabona ke what do you do uma wazi fanele ube nani kodwa ungayiboni into ezokufikisa lapho. Oh bazalwane ngezwe ngedwa la what
do you do uma wazi? Ngiyambona umuntu ongazi abangazi lutho abavulela nje ukuvuka belala. Kunomuntu othi ngiyayibona lento uNkulunkulu ungiphe yona. Kodwa inyawo zokufika kule yanto azikho. Uma ke uke wenza njalo kanti awuna faith. Ngoba phela iBhayibheli lithi ukukholwa asihambi ngokubona. Lithi kodwa sihamba ngokukholwa. We walk by faith. Lamagama athi we walk by faith. Avese ukuthi ifaith yakwazi ukuba zinyawo sokuthatha la ukhona uhambe entweni oyifunayo. But ngesikhathi lana kuthiwa ingane iyoba khona yomfana kanti usaka ifaith akanayo. Ubaba wale ekhaya unefaith. Ingakho umuze bali inkanyezi ethi uNkulunkulu ingane zakho zoba ngako. Do you believe? Wathi yebo baba ngiyakholwa. Wabamba amazwi wangalanda isithembu ukuze sale lezi ingane. Wathi mina kwami ukukhulela ngiconceive amazwi azozala lezi ingane. Umuntu wefaith akathatha eziyizinto ehlanganise ukuze ufune into ayifunayo. Kodwa ubamba amazwi kaNkulunkulu kuba amazwi kaNkulunkulu aba yiwo azokhiqiza into ayifunayo. iBhayibheli liveza ukuthi umama lo kanti amazwi yena kawabambi. Kodwa uyabamba ukuthi ngizoba nani. Wazama ukulanda uNakuHagayi wathi ozongena cabanga uNkulunkulu utshethe lo mama uzojabula uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nansi ingane sesiyitholile kodwa siyitholene ngomsebenzi wala ekhaya. Kanti uThixo akachazi usinto nayo kanti engayona iphathi yeprocess uthi bani. uNkulunkulu akachazi ukuthi yini onayo uma yena kade ekhishiwe ngesikhathi leyo nto ikhandwa ikhiqizwa. uNkulunkulu uchaza ukuthi into nambe ngikhona process ikhandwa izifika because uma kade ngikhona kobuya kimi mina kuwe into engiyifunayo igama la indumiso. Angidumiseki ngoba umuntu ephethe ingane kodwa ngidumiseka ngoba mina ofohlile kwisibeletho ngavula indlela. Futhi uNkulunkulu akakhaswa ukuthi singahamba ngemoto ezinkulu sibe nemizi emikhulu sibe namabhizinisi amakhulu kanti simshiyile kwiprocess. Benza amanye amandla ukuze sithole izinto. Sithi sokoda ethi mina indumiso yami ayikho la. Eyami indumiso isekutheni wonke umuntu ofika eKhanani akathi bayibheka ihlale ethi uNkulunkulu engimbonile egcina ingubo zami zangaguga endleleni. uNkulunkulu engimbonile okwazi ukumvulela indlela olwandle olubomvu. uNkulunkulu engimbonile okwazi ukwehlisa imana nanoma ngifike eKhanani lami ukube bengekho ehlane lami ngaba ngikho eKhanani. Kuthi angimemeze ngithi akunendaba nempumelelo uma yena engekho. You need to mfake every process. Mfake every process. Now, wasokala ingeno sithi akukhona nomehlulayo. Is anything too hard for the Lord? Mhlawumbe ngambuzo ngakhamakhala ikhona into emhlulayo uNkulunkulu. Oh Jesus. Ikhona into uNkulunkulu emhlulayo. Is anything too hard for the Lord? Is anything too hard for the Lord? Sikhona kodwa abazalwane. Sikhona kodwa abazalwane. Oh Jesus Christ. Lento ngiyishuye namhlanje la iyolalela umuntu esibhedlele evuke. Ngoba ngizokhuluma into ethi noma kuthiwa udokotela bavali bathi ngeke kuphinde kwenzeke izinto ezithize oyifunayo usuyozufi leyo cancer. Ngiyomemeza kwi-cancer. Ngithiwa kuyinsuku i-cancer akafika. Akenze umangalise empilweni yakho. Lamazwi ungakhohlwa ashiwo bani? Ashiwo ugqiha. Udokotela uLuke. Udokotela lo uthi akukho lutho olungenzeke uNkulunkulu. Uthi kodwa mawuze kimi mina njengodokotela ngiyokujikisa ngithi kuyaphetha. Kodwa uma uphuma emnyango wami shona emnyangweni kaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu sengifikile. Kuthiwa ngesigaba singaka kuthiwa ekhanda kunento nje. Kuthiwa lapha yana unento nje. Insizwa zami seyibaliwe. Kodwa ngizwile ukuthi kungenzeke ebantwini. Kuwena wedwa kuyenzeka. Iproblem uba noThixo omkhulu kodwa umazi kancane futhi umkholwe kancane. God. Bakamazwi saphinde sawezwa kuJesu ewakhuluma ngelinye ilanga. Awu amen. Amen. Ezwakala eqalekisa isihlahla somkhiwane. Wathi ungaphinde
uthele kuthiwa sabuna sometimes so abafundi bathi amazwi akho akwazi ukuye empandeni. Hey, amazwi athi kajulile aya entweni engabona. Amen. Ayobulala into from the root. Efike ibulala empandeni ibuni. Lithi babeli basebenza abafundi kanti wena ungubani? Uwenza into engaka. Thu Jesu wasona ngathi hayi manje ngaba nokukholwa nini. Ongcane nje. Nina ningenza okukhulu kunalokho. After that kanti uzo addressa indoda. Ngithi babembuza umbuzo bethi yini abantu asebenza nakho konke kube nzima ungena embusweni kaNkulunkulu. Amen. Thiwa wasona la ethi kunzima umuntu osenakho konke ungena embusweni kaNkulunkulu. Wathi hayi kungcono nje uthatha ikamela lingene entonjweni yenaliti. Uma uthulalela lelo verse esho uJesu ethi it's easy uthatha ikamela efake embobeni yenaliti. Faka ubuke engqondweni yakho uphethe ukotini uyigeja lembobo. Hayi ngingedwa la yini. uJesu uthe kuyena kulula uthatha ikamela efake embobeni yenaliti. Mina ngihlulwa ukoti ukufaka lembobo kodwa ngimkhonza uthe ngathatha ikamela efake embobeni yenaliti. Jesus tell me phinda le Jesu uthi kulula kuye uthi it's easy to me uthatha ikamela ngifake embobeni yenaliti. Hayi ngithi Jesu usho yiphi imbobo uthi yona lekhona kwakho lelo geja kaningi ufaka ukotini. Mina la ugeja khona ufaka into encane mina ngalanda into enkulu ngifake kuyo le ndawo encane. Mina ngidinga indawo enkulu indawo encane ehlesihlula nezinto ezincane. Mina abangikholwayo nezinto ezinkulu ngibafakela hayi ngoba imbobo enkulu imbobo ishamathuba amathuba noma ngamancane kade bawuphethe mina. Uma nje ithuba encane sekhona thatha mina umuntu othatsekho kodwa manje sekhona phakama uthi uNkulunkulu wena thatha amakamela uwafake imbobeni zenaliti. Ngizenda lesi simo sami jawa mancane mathuthi ngathenga lento mancane mathuba ngakwazi ukufota lento kodwa ngoba bathe mancane wena kuwe thatha amakamela. Haleluya. Wafake imbobeni zenaliti yo ungenze bese ubona uNkulunkulu enza izinto engenzeki. Baka ngifuna khona uLuke lamazwi ashwa ingelosi. Oh God. Ukuthi for there is nothing that is impossible with God. Lamazwi ashwa ingelosi. Lengelosi ivakashela uMary. Oh God Jesus. Ithi uzokhulela uzala umntwana. Umntamba igama uthi uJesu. uMary ngaphezulu kwalo verse 37 unombuzo abafethu. There's a question ngoba le verse ngifunda impendulo. I-question ngaphezulu ithi kanjani indoda engayazi. Kodwa Nkosi, haleluya. U34 ithi ngene kuMary wena uzokwazi ukuconceive. Amen. Phezulu lithi uzoconceive. Amen. U34 ubuza i-question uMary. Uthi how will this be since I am the virgin? Abafethu. Uthi kanjani ngoba mina angazi indoda. Amen. I-answer yaqala 35 eveza athi umoya ongcwele will come upon you. Umoya ongcwele uzokusibekela. Akusizi umoya ongcwele uzokusibekela. Lithi wathi umoya ongcwele uzokusibekela bese wena uthola umntwana. Amen. Hallelujah. Wasa u37. Oh Jesus. Yabona ukulusima. U37 ingelosi yasihosha amafayili. Ithi uyazi isihlobo sakho Elizabeth
esegugile semdala ukhulelwe njengoba ngikhuluma nawe. Lento wena uthi kanjani kuyo? Kuyimanje uNkulunkulu ofanayo okhonza uwe Mary nokhonza Elizabeth wenze uElizabeth ekhulelwe. Ngicela le nikhonza usika yi-1 wena ubuza usikanjani ku-34 yavela ingelosi yahosha amafayela yathi uyamkhumbula ukhazini wakho uElizabeth yena unayo ke lendoda okhala ngayo kodwa abanayo inzalo. Angisangizwanga khona wena into okhala ngayo ukuthi inkosi ingaba ngcono bangaba nokuthi athi uthi uyazi kunomuntu ohlupheke nayo into okhala ngayo nonikho kulungiphinda khona into okhala ngayo anginamzali unomuntu onomzali kodwa futhi akayi phambili. Wena ukhala ngesimo akekho umuntu omsupportayo kunomuntu ongasupporta umuntu kodwa ofana wesa uNkulunkulu wenza izinto engenzeke ebantwini kungekho mzali kungekho support kodwa kwenzeka izinto. Yathi ingelosi ayo unendoda akangidonsa ifale umuntu unendoda sasewaguga bazama ingane kodwa ingane abayitholanga awubi nayo into ngoba unento. Ukhona umuntu ofuna into unayo ezala into kodwa isaleke. Yathi hayi ingelosi akangikhipha uverse 37 kuwe ngizothi kukhona umehlulayo uJehova ngoba ungenzeke ebantwini kodwa kuyena kuyenzeka. Ake sithi kuyena kuyenzeka. Ake sithi kuyena kuyenzeka. Nkosi ngabe ngiyawuthola lo muzi ngingamsebenza anasakale usuku ngempela sakale kodwa uqashile anikho la endlini ngeze ngithukile. Ake ngithi namhlanje ngizosusa wonke amazaba. Amazaba athi ngaba nakho uma ngaba nokuthi ngingaba nakho mangavuka abantu kunomuntu ongenamuntu kunomuntu ongasizwanga umuntu kunomuntu ongena connection kodwa namhlanje uhlezi kwi-office ethile bengizomemeza namhlanje ukuthi wena uphathe umuntu kuyena akukho lutho olungenzeki kuyena. Ngilalela ivesi lithi ngilanda umuntu onefayela nokuthi lokhu yaqala ungene empini akaze phuma iphande ngayiphethe. Ngilalela ivesi lithi ngilanda umuntu ongakaze in history ethi ngizamile ngahluleka uThixo uvula ulwandle wangasho ukuthi hayi nama ngisase felani la kodwa wabenza bahamba phakathi elwandle. uNkulunkulu onganeni ukwenza into for the first time for laba abamkholwayo noma ingekho reference ukuthi wavulela abantu ulwandle before kodwa kancane ukukala ngawe evula into angakaze ayivulele umuntu umkholo. Igama enkasimbuko masengiyadedela ilo ya nothing for there is nothing. Unothing ufaka yonke imo. Unothing ufaka yonke imemo. For there is nothing that is impossible with God. Shulo uNkulunkulu akanayo into athi ayibona la kungaphezulu kwamandla. Oh amen. Amen. Lana ungaphezulu kwamandla. Let me show you again. Lo mbhalo obhala uDokotela. Oh amen. Lo Elizabeth uno 5 months ekhulelwe. Lona uzotshelwa namhlanje uMary ukuthi uzokhulelwa. Kanti ukhazini wakhe vele seno 5 months isifiya sikhulu. Ukhazini wakhe le kwakhe every month. Every day bayivuka mayibuka isisu sokuthi uNkulunkulu ubani. Ngangitsheni ngoke ngibe nje. Ngapho kunomuntu othi kanjani. Ngapha kunomuntu othi mayivuka esiphusha ethi baye wena uNkulunkulu owenza izinto engenzeki wena okwazi ukufohla njengamanzi amaningi. Ngapha kunomuntu othi kanjani indoda ngingayazi. Uyabona leli verse kanjani indoda ngingayazi. Ngiyathi ingelo sayingekho la kwangaphakama Elizabeth. uElizabeth wayengalahlwa umini. Yeah.
aningizwanga ngithola iphina masibonga le nto ngamkhola uNkulunkulu ngokulahlwa uNkulunkulu kuphela kophakama umuntu ethi lo uNkulunkulu omdala uthi awuyazi ukuthi mina njengoba ngihamba nje ukhona uZakhariya indoda leyifunayo ikhona kodwa ihlulekile lo ngaze ngamkhohlwa umntana ngoke ngimthola ngaze ngaqhubeka nenkonzo so engasayithandazeli lento uZakhariya uyakwazi ungamkhola uThixo ukuze ungasayithandazeli let me say this thing again church do you know into ungasayithandazeli usuchaza umkholo ngoba yonke isubmit mention of pressure to have faith amen awunayo ifaith into ongasayimention in your prayer ngaloku iphini wayengasakhulekeki kodwa lokho ebamba inkonzo kupriest inkonzo kupriest ayicritical ngoba wayithatha ingazi abantu ebusisi kodwa nakanaye wavele wathembeka enkonzweni ayibizele wayekusola nomona kwabana khona ngayibhala ku WhatsApp ebusukwini ngithi demon elikhulu nesifo esikhulu esibona most yabantu kwela moya na physical umona awulimazi umuntu onento kodwa usola umnikazi ukuthi wena uNkulunkulu umnikeleni bani you don't know to despise God the giver usukuthi wena giver wazi wahlulela lento fakuyilethe kimi uyahluleka ukukhetha la then you're waiting for that God esuke kamakhelwane ezonika wena okade umgxeke ukuthi wena uNkulunkulu awukwazi ukukhetha umona utshela uNkulunkulu ukuthi ukhetha labi uhluleki mawukhetha in fact umona usutshela ukuthi uNkulunkulu uyifailure then makwaba nomona uphinde ubuye futhi uthi wena uNkulunkulu ungangenzela uthi uNkulunkulu uza kanjani umuntu ade umbiza ngesihluleki ngoba nombiza ngesehluleki attitude yakho ithi mina I'm the fail sikhona tabazalwane now waphakama wadakuzana waphakama ke ulo ingelosi yathi hey uyazi songenzeke kubani kuNkulunkulu kodwa kuyenzeka because iBhayibheli lalithi uElizabeth waye 5 months ahead ifesa leyo church ifesa yiki into engizoyifuna kuNkulunkulu uNkulunkulu ethi ngiyaqala umuntu ozofunda nje kunabantu abahead abangaphambili kwami abayeqala mina ngakafiki kuwo aw hallelujah yabona bengithi ngizoshwela ngelinye verse namhlanje but wabona ezinye izinto angazi noma kuba environment noma yini angazi ushwela ngelinye verse asithunga elinye verse eliJohn 8 verse 18 fanele ngimemeze ke akazi ngimemeza kanjani lithi la uthi uNkulunkulu uyazini ukuthi mina ophana amandla okwenza ingcebo yaxakela ba kuba nje ngima ngevesi simple because like uthi kuba nje lelinye ivesi ngikhulume ukuthi mina nginikeza amandla okukhiqiza ingcebo uthi negiver of strength yokuproducer iwena now uma siza kuye la we need ukudlula ekutheni ngizokhonza mase ngiyaphuma amen kodwa fanele ufika phambi kwakho ukuthi ngilindele umuntu ongenza itshe elikhulume ngize umuntu okwazi ukukhansela umncwabo sethi uyanuka umuntu ngize kumuntu mina okwazi ukushintsha amanzi baba ewenze bemndoda ngize kuNkulunkulu ongakwazi ukwehluleka amen now Elizabeth I want to close here who ahead go 5 months kulandela uMary because naku Elizabeth kuyingelo sefanayo yamthinta ehlombe altar uZakhariya yamthinta ehlombe wathuke thindwa isandla sikaNkulunkulu yathi ingelo sibuye ungesabi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uyemuthole indodana ayibamba kancane brother because I'm closing now ngisafuna ukuphila nolethwa lenkhuluma wathuka kuthuka bani the priest uzubona ifaith ihlupha kanjani ihlupha the priest adasevayo in the serve in the holy of holies
kodwa akamkhona umuntu amsevayo wathuka the priest wathe phuma bafethu waphuma esesimungulu wathiwa nokukhulu into zizalo lengane ngoba every time ungamkholwa kuvaleka something awukwazi ungamkholwa iziqhubeke iflow waphuma esimungulu cabanga iprocess ingane ikhulele lutho ukukhuluma into so 9 months lutho ukukhuluma angazi ukuthi 9 months yoba ngakanani ngoba njalo ungamkholwa kuvaleka umlomo valela umlomo thiwa kwazi ukaba nengxaki sefanele qanjwe ingane igama ngoba ubaba fanele qanjwe ingane ubaba walana kakhulu wangena endaweni engcwele ekhuluma wathola izwi lesithembiso wangalikholwa kwavaleka umlomo ngoba into zavaleka nasendlini engcwele yebo uyangena zivulekile zivala ukuthi ufike ngamkholwa uNkulunkulu walapha kwavaleka umlomo kuloba thiwa mase fanele qanjwe ingane kwayiwa kumama kwathiwa mama ngobona ukhuluma sinayiqamba sithi thiwa vele wathi John Thomethi John lo mama wenza into engenziwa la kaJuda njalo maqanjwe ingane ethatha igama lomuntu okwaba khona emndenini lo mama sengathi uthi angeke ngithathe igama lomuntu okwaba khona emndenini ngoba amagama onke ahlulela ukudlula isibeletho sami ake ngilanda igama elisha kule family so walanda igama kwatliwa thoda wazikwaliwa iconflict yayazi impiliwa but hayi thina sifuna lento sesifuna nesijwayele lona uthi lento enijwayele ehlulela ukudlula isibeletho sami mina ngithi uJohn igama elisha so waliwa so kwathiwa nokulungile kuthathe inislate kodwa sithathe into yokubhala so amsaphe sisimungulu lesi sifike sibhale uma ngoba ngakwazi ukukhuluma akafike ebhale thiwa umefika uNakuzana uZakhariya ebhala wafika wabhala thiwa wathi John engamzwile umngakhe shuthi no wala ekhaya uyalisaba igama lala ekhaya ngoba lihlulekile ukuvula isibeletho sakhe nomngakhe kanti eqale bayethi lo makoti oze neattitude yokuthi uletha amagama esingawazi kanti umakoti hayi ngoba letha amagama angaziyo umakoti wabonile amagama lekhaya uthi amagama lekhaya mangiqhubeka nawo lana ingxaki lana kovaleka yonke ahlulekile wamlanda igama elisha amen mayilanda igama elisha kanti nowala ekhaya naye futhi uhlulekile ukuthi hayi amagama akhona obani nobani oZakhariya kodwa still awakwazi ukuvula thiwa na uJohn wabhala wathi uZakhariya uJohn lengane thoma ibhala igama elisha oh God please read ekhaya lento thoma ibhala lelo gama thiwa immediately kwavuleka umlomo wavaleka 9 months ago amen igama elisha livula isibeletho igama elisha lavula nomlomo kwavuleka ivula umlomo la ekhaya sengene igama elisha ngathi ngimemeze leyo ngithi sengathi igama elisha lingafika lenza izinto amagama amadala lemkhuba emidala la ekhaya ekade ihluleka ukuyenza kodwa igama lofika nalo elisha lifike lenza ummangalisi uma kuvuleka umlomo walo baba thiwa qala wakhuluma for the first time bonke bathi hayi ngeke silivuma leli gama uJohn lo yonke sefuna ngeke belikholwe igama kuye nalo bengakaboni umsebenzi wakhe igama silikhulume kodwa khona la fanele sisigama khiqiza igama elisha khiqiza ungakhiqiza nje ummangaliso eyi1 nabangakufuni wena gama bayokufuna ngalelo la thiwa then ingelosi ayisiqedile vele la nisiqede konke imuva iza lo Mary enkhuluma ngaye isuka vele kwa Elizabeth mayifika kuMary uMary ke there's something engithanda ngaye ithi ingelosi uzokhulela usethi kanjani ukanjani akuyena no kodwa ukuze process amen ngoba uyingozi kwazi izibusiso nezithembiso ukuthi kanjani ungawubuzi lento ngicela ukishola ukuthi angiyiphinde uyingozi kwazi izithembiso sembusweni kodwa kanjani ungawubuzi that's true ngoba ngenzeka kanjani uphoqa 1 day fasting njalo ngeviki ngenzeka kanjani uphoqa umthandazo
ngenze kanjani thina ke sazi ithembiso kodwa kanjani sewubuza lo mama wathi noma ithembiso ngibambe ithi nani yeza kodwa ke ngibuze kanjani how part iwono ingozi ngoba how part usaza vese ngimbambile akanze kanje enze kanje kodwa into azoyenza ayingeke imenze thola ukuthi wabuza lo mama kanjani so wathi hayi umoya engcwele uzokusibekela uyohlala phezulu wakho umoya engcwele bese uyaconserve lo mama seshe amanye amazwi that's very powerful so lo mama wathi akwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho wathi akwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho akwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho amagama lo mama wathi hayi noma yini izwe lishoyo mina ngihambisana nezwi uma lishilo lithi kuba njalo mina hayi noma ngingayazi kanjani hayi ngiyakuvuma nje because one of the thing dangerous uphila impilo ehlezi iphambana nezwi amen uphila impilo ehlezi izwi lithi hayi kuzoba nje kube nje kuthi wena hayi mina kuba nje hayi kuba hayi ntoba ngoba uma ukwahlangana nezwi ake ngisho lokho kuba namazwi ofana uwapersonalize uthatha le verse lena lona sesontweni elamlela ipersonal this verse ukhuluma nami uNkulunkulu mawuthi I know the plan that you have for me not to harm me but to give me future and prosperity him Nkosi Lord kunamazwi ongameli wadlulise uma ufunde njengomlolozela kodwa wathatha wapersonalize lo mama ufuna personalize lelizwi wathi ayakwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho amen thiwa iBhayibheli wase esesho lamazwi uLuke lamazwi uMluke washo bazalwane let me summarize my thing washo ehlalweni sobodokotela yokuthi lo muntu ofika 5 months back uMary ukube beze kwaLuke eza nekhehla lakhe bengothi ngene umtholo umntwana lo Mary lo osemncane ungenandoda ukubuze imi futhi wathi ngifuna umntwana othi indoda ngiyifuna bengomjikisa usethi uLuke shouting there is nothing that is impossible with God amen nothing that is impossible with God you can't be in this level nothing is impossible with God engafikanga amazwi wezwe ukuthi amazwi athi kuzoba njani angiphi homework yahle zingasho ngingawenzi awukufundise kuwena kowenzakalani kuwe lithembiseni izwi bese uconclude uthathela amazwi uthi hayi angiyibuki mina namazwi kodwa ngibuka amazwi ngibuke noNkulunkulu amen angayikhathanisi mina namazwi ngoba amazwi ngenzeke khuluma into enkulu kodwa uma ngakhathisana mina nginawo amandla okwenza lento kodwa ke ngwakhathanise noNkulunkulu amen ake ngwakhathanise noNkulunkulu mhlawumbe ake ngisho this day ukuthi you know uma ngathi njengamanje nonke nali pen nephela ngibhala one thing othi ufisa uNkulunkulu ekwenzele angeke umuntu angakwenzela yona uyazi la ndlela abantu bangaka bawuthola bangangibhalela leyo noma bawufaka thina sikwazi ukukhonza sikhonza noma yini kodwa sinayo ilist yezinto ezisupernatural uyothatha ilist yobhala abantu abaningi ayidinga enkulu idinga wena yeke ukuvila sukuma uhlanganise into zakho kulunga perfect angicela bephinde inqwaba yabazalwane uma ngathi yini efuna kulo nyaka ungathatha ilist yakhona inqwaba ayidinga enkulu inqwaba idinga ukuvila sukuma mhlawumbe uhlangane nobani uhlanganisa ukuthi kuphume lokho ya but le verse lena angikhulumi nebandla lonke ngikhuluma kule level ukuthi namandla ami ngeke esebenze amen ngiyabona ngikhonza ngiyazi njalo ngelist engibona ukuthi ngamandla ami lokho ngiyakholwa ukuthi emva kweminyaka emingaka ngokuthola kodwa ngamandla ami ngeke kwenzeke
As I'm closing, isevisi namhlanje, mina ngikuchallenge ukuthi awuba nayo ilist enza uNkulunkulu mayeyifunda ethi hayi lokhu bekudinga mina. Amen. Engizama ukuyiphila. Iba nayo into yokuthi uma yeyibuka ethi yabona ke lokhu. Lokhu hayi no kudinga mina. Imina kuphela ongayenza lento. Sikhonota basalwane. Yimi kunjani? Kuphela ongayenza. Yabona mama mangihlezi ngilalela, ngiphuphela, ngicabangela, ngithandazela, ngibuka indlu engifuna ukukhonza kuyo ngakafi, angeke ngikwazi ukwakha leyakhe. Kodwa ngeke ngiyife ngakhonza ngakuyo. Amen. I have a list yezinto zami personal. Yokuthi uma ngiya kuNkulunkulu ebone noNkulunkulu ukuthi yabona ke lokho iba nento ezovela imsukumisa uNkulunkulu ehlala yabona ke lokho kubiza mina ukuthi ngeke kulela khaya. Ungabi nezinto kuphela edinga iqhepha zakho. Kunento show David uthi impela okuhle nomusa kuyangilandela. Impela kunjani okuhle nomusa kuyangilandela. Ama scholars ke athi umzalwane wonke kufanele landele izinto ezimbili. Landela okuhle zikhopha zakho kusebenzile. Uma sesinomusa landela nento othi yabona ke lokho ngeke ngiyibonge mina ngazi ngathola kanjani. Amen. Ngoba ingozi ukulandela zikhopha kuphela okuhle. Ungakalandelwa awuvele ukuthobisa. Ukuthi inkonzo uNkulunkulu. Basacela ukuphinda ngimemeze kulethi loNkulunkulu ngenza izinto abantu abangaze bethi hayi uthwele. loNkulunkulu angenza izinto ezenza nabakuzondayo bethi noma sesingamzonda asazi sozondani manje lo muntu is far ahead of us. loNkulunkulu unamandla but we need umazi ukuthi there is nothing impossible with him. Sikhonota basalwane. There is nothing impossible with him. Akukho okungenzeka kuNkulunkulu. Akukho njani ongenzeka kuNkulunkulu. Hey, ngiyakhuluma nomuntu ubaba izolo ePinetown, very painful conversation. Nabazali bami bayamazi, senze ngamusha igama. Yibo. Yabona umuntu ephila bafethe ephila. Nami ngangalizwe igama lakhe. Uthi wamsebenza ngamandla. Ulokho engixoxe ethe yabona mina ngangasumisa ishosho. Ngiyamazi xa ngisebenzisa. Uyihistory ephila. Yebo. Akasho ukuthi ngiyamkhola ngakwenza uthi ngambone kwenza. And indlela ayiyo. Uyambona usakhatha etsheni. Uthi ngeke ngashumela kwenye indawo eMarksburg, yes back. Ungakakhanwa ngisho iLiberty Mall. Uthi no 30 years kwiministry. Uthi ngathi ngishumela ngimele bobugumbi kufanele nabathuma mina. Uthi ngayiphuthwa ngehla phansi. Ngathi umuntu okuwheelchair. Ngathi sukuma. Uthi wasukuma ngalahle imicrophone ngabaleka ngisaba. Ulala bazothi nami ngiyagula. Ngibona uNkulunkulu enzile nami engayazi. Akubalekise uthuke kulonyaka uthuzo imanga isiqhazo zenzeke lonyaka. Uthi uNkulunkulu yabona ke lokhu uyangithusa angifuni nokuthi ngize ngikhulume ke lokhu bazothi abantu ngiyithathe ephindela. loNkulunkulu nenzile engakuthusa uyenzile kuIsrael. Imana, umucheck igama lithi imana kuthiwa yayinengoma. Njalo bayicula bathi what is this? Ngoba ayifani neyizolo. Yini uNkulunkulu angakwenza njalo uhleze ufike uthola uNkulunkulu yini manje Nkosi yini Nkosi sifikile uNkulunkulu ongakwehlisela imali ogwadule uNkulunkulu ongenza noma yini. Amen. Oh hallelujah. Ongenza noma yini, for there is nothing that is impossible with God. Asimame nyawo zethu Jesus. Oh, Jesus Christ. Thank you, Lord. There's a song, Dala. Oh, Jesus Christ. Yeah. Lonkulu mkhulu sheshe. Okwenzeka bomama nizinhlangene ngolesine la. Vele kusuka. Ningabi nokuthi ngangcono bakhona abafundisi.
Anovela niphakama uNkulunkulu wena okhona. Ukhona ingane lana, namhlanje ayikho enkonzweni iyangifonela ithi baba ngithukile. Kanti ukhuluma ngegama enkonzo yakho ukhuluma ngegama. Kanti ne-colleague yami angazi ayinani noma bene kuphuma egazini for years. Uthi ngathi ake ngizame into yasenkonzweni. Uthi wavela waqhamuka kuba same time. Jesus. Ingifonela iyathuthumela ithi angikholwanga uthi ngani. Ngathi mina vele kahle kahle ashumayela abantu bethi amen. Shumayela abantu bephuma bo practice that issue yakhe. Amen. Ngathi mina that is. Lawo into engikhuluma nje komama is because I'm just reminded of another melody. Lapha ngakithi ePort Alfred against. I don't forget I was still young ngikhona nami enkonzweni. Kulesithathu. I don't forget fika ngiqala ukunitshela this thing. Kwafuna umuntu ubhuti wakambanje. Yikho abanye abantu noma sebona uNkulunkulu still abakhona. Noma lo muntu akakhona. Wangena ethakathiwe. Angiyazi vele ngangiqala lokhu kula ngemuva. Jesus. Lokhu kula intaba iqondile, lokhu ubhekile. Walethe konzo kulesithathu. We still young. Ukhona ogogo bodwa enkonzweni. It was a day of prayer. Ngeze sizazi sithi akashonise phakathi nendawo. Ngokuningi usihlahlela ngokuxega emthandazweni. There are many things. And ngebhadi sikhuthele kwezinye izinto. But lele yamandla lutho. I don't forget wabekwa phambili. Zamzungeza izalukazi. Zamzungeza. That's ngekulinde Sunday. Ngeso uzobuya uzofakaza. Nonkulunkulu ngeso lokhona namhlanje kulesithathu ukhona la endlini. Zamzungeza emva kalokho sibhekile sizingane sibheke kanje. Kwaphenduka intamo yakhe. Bengamthike bengamtwist. Yaphenduka ngibhekile sibheke kanje. Yaphenduka. Yonke iyabuye isibenzayo. Sasuka futhi zokwenza konza izathi induku zayo zathi makabonge glory to Jesus futhi ogogo babesho glory to Jesus ongekho ngokwesingisi ngazo sewuhleke emabebesho kanti bashite esuka enhlizweni enamandla basho baphuma eqondile kuthiwe nje akekho okukho ongeke kuze kwenzeke ngisala lapha kwamakamxongo ngingahlala khona kusakhiwa lapha sakhe esigcakeni. Ngeyilanga ngifonela umuntu eqeda ukubuka i1KZN TV. Ungifonela ukuthi usegoli. Uzoba ngihlezi la ngineminyaka. Angikwazi ukuphakama. Uthi ngezathi yonke isizathu samasebenzi. I don't forget that day. Ngangiphuma kule ndlela esihlala kuyona. Ngibhekele endlini encane. Very silly thing. Ungifonela ngisendleleni. Ngibheke endlini encane. Anginake ngaphela futhi. Ngithi nayi inkosi ayiphilise kube kahle. Ngichitha amanqele mangibuya ngaze ngihleze nje ngibone ikhona futhi yangena ishi ngoba ngifuna umfundi uthi baba ngokukhola ngibe ngenyawo nje manje. I don't know the person even today and it will be better than faith as abantu abangakwazi abe besheshe bekhona ugcwele ukuthi nginike lona abantu mohlezi nabo bajoyela ngento engakwazi ukujoyelwa which is the anointing. There is another thing engisho kwenye ibandla in my studies ukuthi uma sizokhonza sizoqhatha inkinga yomzalwane noGcobo. Amen. Umzalwane wonke fanele sisuke ekhaya eqoqe yonke inkinga ethi sengiyithabeni kaJehova. Amen. Yonke incebo isuke izomalana isuke ithandaza kuyagulisa ukuma la. Iviki lonke kuyagula. Uthoda uNkulunkulu ukulanda lonke uGcobo. Inkonzo akuzizoxhola nabantu bebukane behleke sizoqhatha inkinga. Amen. noGcobo ukuthi akube khona ushintsho kunoma yini umuntu akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Angazi ngene futhi sizothandaza ngadlali bhuti sothandaza into nje ngaba wethu encanyane engenamoya base siyaphuma ngifuni bephuma bedakiwe amandla kodwa kufanele ingene nje kanje. Amen. Nomzali nokhonze ebandleni wa check over 3 times kade HIV positive. Over 3 times wa check kwashintsha ama results. I don't forget. Ngiyabuza isani yami not long ago. Ithi baba kwenzakalani wayeka into ukukhulela abantu.
Lamzalane don't forget sasinengivuselele. Ngebhadi ngenhlanja futhi usaphila uyakhonza enkonzweni. And I always praise God for that. Because waphila ngambekanga zandla. Kwakukhonzwa. Kudunyiswa. Uthi ngaba nento ethi ngeke kukhonzwe kanje. Ngiphume naleli gciwane liphila kimi emzimbeni. Kukhonzwa. Wahamba. Check umzalwane. I didn't believe so that he said Simon. Waphinda wa check. Inama ungasanilungisi lutho, ungalungisi lutho. I'm just speaking this thing. Because sina sihlezi uwethu baba idunamis power. Sihlezi namandla amangalisayo. But into singawakholwa ngayo. Yabona manje I can tell you ingqondo esingangikholwa. The man ngebhathi sinezimo. Emakhaya hayi ke izimo neyizayo kodwa ngisho ngikala la ngathi eminye umlayezo sidla kakhuluma nemanje ukhuluma lento ayibonayo this thing is coming ayingafiki emgodleni wakhe amazungu nawo aw amen yabona one of the things engiphathe kahle kodwa ngathi hayi vele mhlawumbe ungafundisi kahle ngithole i-call kunomzana kuthiwa de angazi mbe beyohlinzwa nekhishwa ini ngithi hey sisaphila kwenye level where a priest ifane izwe umuntu usehlinziwe we don't have faith yokuthi ngaqala kuNkulunkulu ngibone uzokwenzani mhlawumbe after ke sengayenziwa okunye and angimxekanga umzala ngithanda vele into nje isikhathi siphila kuso kangangokuthi noma ngababiza sikobe kwizandla bangaya makokhokha imali kodwa ngoba nje sisiqobe khona owenza konke they are free emkholwane aw amen they are few emkholwane aw amen yabona ngifana lento yamatimu mhlawumbe soqinisiyeka lento yamatimu unyaka ukuthi ngoba most yabazane bethu bona bala endlini ivika lodwa nje kuphela ka January unyaka wokuthi the more ukuqhubeka biyazala into esiyikhulumile umzali yasephumile kuleyo hayi nyaka uyayibhedela hayi iloyo nyaka we hayi sengilindozayo uthi ulindoza kuhlezi 6 months uthi ulindoza kushade 5 months uthi asasabona koza hayi lona uphele hayi lona ugoqo wena as a priest uthula amazwi lokuke kadeka intafula phambi kwezitha zakho lothixo ngenza imangaliso but ikholwa sesibona ngozayo hayi lo bafethu awugoqwe hayi awugoqwe uma nje uyophela siphila hayi awugoqwe hayi kuyaphelwa kade ngongcwaba hayi siyahamba ufane khuluma ufake khona hayi lo siyahamba lona wow there's a kind of amakholwa esidila nawo hawu siyahamba kulona hayi lona ngoba inhlanhla nje umuntu nalo December ubonile yini kusuzo fine kuyafiwa hayi ngayibona ngigijima lapho uthi zalami ulandisi nayibona lapha hey bebe kwakhe ayitshele ukuthi hayi ngeza nakwami ivulekile kanti sesiuhlobo elisike ngisho kwi-COVID asacovid i-COVID ukuthi agcwala amabhokisi kwafiwa ngathi izintuthwane kodwa uNkulunkulu wanqaba nawe wanqaba wena umfakazi balo uNkulunkulu ngingayile ekhathi ngizodlame ngingayile emakhaya accident ngingayile ungena ama-ICU ngingayile kwenzeka izinto ezithile ongayikhotha ume ngazo namhlanje uthi kungeke ungigcine kafanele ngife manje futhi khona into ongigcinele yona angeke ngife kunje kanjani ingoba kukho lutho lingenzeki kuwo we don't believe our God singamakholwa angakholwa ngamakholwa kodwa njalo kuyisho la futhi umlolozelo ngithi kueli ubhali obhishwali yakho abanye bazoyibukele nje hayi aswempa nozofika wow ngithi kueli ubhali obhishwali yakho kunethi usazoba nazo azosala uma ubhala manje umlando wakho ethi umuntu hayi mina hayi the critical part yokuthi
manje akumele uqhamuke usungcono as a leader ngoba kusho ukuthi wena nento